White ke nginibingelele babukeli bomcimbi wethu. Igama lami nguSifiso wakamthethwa. Namhlanje ke sivakashele endaweni yasenseleni la khona ebesiyobona khona okanye siyobungaza khona nosisi uMakhosi emcimbini wakhe umembeso wakhe elethelwe abakhwenyana bakwakhe. Ake sihambeke siyobona ukuthi ievent ihambe kanjani. Kusesekuseni nje belungisa benza yonke into behlelela usuku. Siyabonga ke siyakhona. Mntanami. Hawu indaba uhambe wayozongilokho ngaphumi la eThipongani. Mama sengaka. Hello siyanetha Salona kodwa siyanetha lana shame. Ivele nice yabona ugesi lemvula yakhe akubuka ivideo ngaphesheya usibaleka qiqili wena uqobo usuke la simoshana ivideo yethu sengathi simoshana ivideo yethu eqoqa sifinisha ukuba ngikanjani Sisanda mele kuyo kuyo ukuthwala isikiki la emhlanje. Yayikasuka. Hamba sithwala isikiki simise. Imvula. Lizo. Benila. Thank you so much. Ela usule sonye phes. Oh, wanasiwa bana. Acha. Karachi. Yo. Okay ke babukeli senibonile ke ukuthi kulungisiwe yonke into isi-right isi-ready. Njengamanje ngizokuthatha nguse straight to la khona abakhwenyana sebefika befika kwaNgubane ekhala kubo kwasisi uMakhosi. Njengamanje ake siyobona sekufika abakhwenyana bezokwembeza.
Inkunzi emqayidi. Ezihlaba zemele abafazi namafokazayo. Bathi hayi uba nje umsukudu mina manje. Lelo mkhulu ngubani masozwe? Masozwile ubani? Mkhulu ngubani masozwile? Akeza ngaphi mkhulu? Masozwile. Okay. Yes, this is me. Hayike mbukeli sizivala lapho isiqephu sethu sanamhlanje besihambele endaweni yasenseleni siyobungaza kanye nosisi uMakhosi wakangubane khona la kumcimbi wethu besimenyiwe siumcimbi wethu siyobungaza kanye naye njengamanje ke sicela ukuyivala intambo zethu sesiyophinde sibonane futhi ngokuzayo nidale kahle nisale kahle.